naye waze wathatheka lapha napha ukusenzisa kwakhe. Futhi uthese ngibonile ukuthi kabahambisi ukuqiniso levangeli lathi uKhefasi phambi kwabo bonke, uma wena ongumJuda uhamba ngabezizwe ungahambi ngokwabaJuda, ubaphoqa kanjani abezizwe ukuba bahambe ngokwabaJuda na? Ngizocela usisele hathini Babisca Hospital, Amen. Uma uyibuyisisa kahle le ndaba la esifunda khona nje ingoPaul benoPetro la ekuthiwa khona ubedla nabezizwe, uthe mase kufika abakaJakobe wayesezahlukanisa nabo isisaba manje abokusoka ukuthi amaJuda. Amen. uPetro lo ngixolise kulabo mama basaphumile sanomhlangano omncane basobamba ngithi uPetro lo ubashumayezile labazalwane baphenduka benza intando kaJesu, kodwa manje yena mase kufika bokusoka ufika abaJuda secabanga ngomthetho wakubo. Amen. Amen. Ukuthi manje umthetho wakhe uthini ngempela ngempela. Hlale lo Jesu efunda kuye iminyaka emithathu ngohafu public ministry kaJesu. Uke wambuza umbuzo, wababuza umbuzo abafundi bakhe lapha kuMatthew 16 verse 13, ebabuza ukuthi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Amen. Amen. Sisachaza indodana yomuntu ingubani na? Qhubeke ufunde kodwa ke siyambona uPetro uverse 16 eliyimpendulo ethi wena uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo, edlula uJesu emtshela lapho ukuthi lokho akukwambulelanga wena, lokho kwambulelwe ubaba uNkulunkulu ngoba kuvele enyameni nasegazini lakho enkulunkulu. Okusho ukuthi ukutshelwe ukwambulelwe uNkulunkulu ukuthi aziwe. Uverse 18 athi nami ke ngithi kuwena uPetro phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami emasango kaGesi akayabulahlula. Amen. Uyambona la uJesu eseveza ongaphakathi kuyena ngoPetro, indlela uPetro a-active ngayo, indlela azi-engage ngayo uma kwenziwa izinto. Usethi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHadesi akayabulahlula. Amen. Kodwa simthola uPetro edideka manje lapha phezu kwalamazwi ayeshiwo uJesu. Usenokwesaba manje, usaba abantu bakubo. Ukuba le ndaba bengayiniki isihloko, bengingathi uPetro okwambambayo ispirit of fear,
wafikelwa ukwesaba wase eshintsha ukwenza okufanele ukuthi angasenza ngakho. Amen. Amen. So yamthanda uPaul ngoba umbuyisa ngezwi uyamchazela nje indawo lapha mawehla uzoshona ezansi o19 20 21 azazichazela uqobo ukuthi yena ngempela wafa maqondana nomthetho. Amen. So ke indaba la ikhona isekuthenini ukwesaba udalile ukhona. Ukwesaba emntwini kuyimvelo. Ukwesaba emntwini kumzalwane kuyohlezi kukhona. Uma uthi ukukhumbula uJehova eyala uJoshua lapha kuJoshua 1:9 emqinisa khona yingoba wayazi ukuthi ukwesaba kuyafika. Amen. Yingoba wayazi ukuthi ukwesaba kuyafika. So uzonqoba ngani ukwesaba mafika na? Uzonqoba ngezwi. Unqobe ngomkhuleko. Petro ube yaxolisa bazalwane. uPaul ubeyindoda ebeyishiseke kakhulu ekolweni. Umkhuleko ngekuzungabazi kuyena. Kodwa kwazile ukuthi amqonde uPetro ngezwi. Amluleke amyale ngoba embona ukuthi uyaphuma endleleni. Azange akhulume ngokucabanga kwakhe ukuthi kufuze ukuba bewenze njani, kodwa uhlale ngqo kwakufundileyo wahlala ngqo kwakwaziyo okuyizwe. Amen. Nathi singabazalwane siyadinga kakhulu lokho. Nathi singabazalwane ngoba umuntu ukuthi mnganani mdala kangakanani wakholwa nini zikhona izikhathi lapho umuntu kufika khona kwesaba. Amen. For the fact that ukuthi uNkulunkulu lo ekhuluma njalo ngokwesaba mawufunda iBhayibheli ulo ekhuluma njalo ngokwesaba yingoba uyazi ukuthi ukwesaba is natural. Ukhona uzofika emntwini noma inini. Ufike engalindele uqhamuka ukwesaba okhanyiswa yini isimo asuke esebhekile naso. Amen. So bantwana bakwa-Israyeli azange bangene bonke ezweni lesithembiso ngoba ngalesikhathi kuphuma zifike zakhuluma ngefana. Numbers 18 verse 30 to 31 zifike zakhuluma ngefana zakhombisa ukwesaba ezinye. Ngalesikhathi zikhombisa ukwesaba kuhambisana nokungabaza. Hesitate. Ukwesaba kuhambisana nokuthi ungazinikeli nasentweni ofanele ukuba ukuzinikela kusona. Ubalekela uavoid ama responsibility akufanele ngoba yini uyesaba. Amen. Kungena uKhalebu noJoshua abadlulayo ngoba bona bafike bakhuluma
baqinisa abantu babanika ithemba bekhuluma kahle kodwa manje ukukhuluma kwabanye kwakwehlukile abantu sebesabake nabo bengasamthembi uNkulunkulu. Amen bazalwane. Ukwesaba noma inini uma sabazalwane uzohleli khona kufika musu umthatha umzalwane befike ngokusaba. Amen. Akabathi umzalwane methi yazi lento engihlelayo ngizwa ngishawa ufa. Ubese wena umbuzo ukuthi ukukholwa kwakho. Wamthatha. Ungamahambeli phambili. Mufake izwi bese vele nizenzele into yele encane ukuthi singayikhulekela kanjani lenkingi. Singayiqoba kanjani lenkingi. Nibeka ama time frame okay ngesikhathi esokuthi siyakhuleka senza kanje unqobe lenkingi. Uzovela thina umzalwane avele amvulele lapha uGenesis 12 umzalwane mayile inkinga mhlambe mndeleni awufuni kade awufuni uGenesis 12 kwalo into zina verse 1 yet uJehova wathi kuAbraham uma ezwekini nasesithutini sakho nasendlini kayihlo uyezweni engiyakukhombisa yona. Zovula umzalwane nenkinga mhlambe mndenini mhlambe usindiswe yedwa ucindezilekile akwenzeki lutho uyesaba uyanyikiselwa sivele simshayela sithi phuma ushobani manje kusho mina nje indoda yakakheswa ezisholo uthanda kwayo la Abraham akatshelwanga umuntu watshelwa uNkulunkulu qo. Amen. uNkulunkulu wamtshela wapha ukuthi phuma thina bekufuza ukuthi sikhulekele ukuthi uze kufike kumzalwane ukuthi cha phuma. Amen. Thina ngomkhuleko wethu xazulula inkinga yakhe bekufuna kuze kufike la akhuluma khona uNkulunkulu athi yena phuma ngoba uNkulunkulu ongiprovide. Mhlambe mina noma ngimsiza ngomsiza once off ngimshiye kanjani umuntu sifike zimshaye phambili abuyele ekhaya sephele ukholwa ngoba ubuyela lapha leyankinga esivele sayithatha nje ngokumhlaba weBhayibheli. Amen. So izimo lezi ezihamba zambe zibe zishaye sabazalwane kufanele ukuthi njengoba uGalatians esho u6 uverse 2 ethasithwalisaneni. Amen. Akakhona umuntu umzalwane ongathi nje hayi mina konke kuhle ngiyaphonza nje ngoba ufanele bangiphonze ngoba nginako konke nginento yonke akekho uma qondile emndenini wakho oqondene naye kodwa umndeni uyambona siyambona yini ivangeli athi uJesu akazethi ukuthula kuzoba khona ukuphitha. Manje lo muntu ongaba umyala ngendlela efanele umtshela ukuthi akaphume awufuni ukuthi khulekani kuze kuvele uNkulunkulu ukuthi umyala ngani. Mhlawumbe uNkulunkulu bemlethe ukuthi uyena uyisibane sala lona thume sibane lo abemlethile uNkulunkulu kulomndeni ukuthi lo mntwana njengoba epholwa njengaka ebiza igama likaJesu uzoshintsha wonke ngoba bazothi bahamba baye endaweni zabo ufike kuvela ukuthi hayi
umfana okholwayo. Bazalwane, asizibhekeni izimo ezifana nalezi ikakhulu ezihamba nokwesaba. Akukho lokho ungasahluleli ungaze uthi hayi angifuni nanokuthi ngiyifakaze lento ngoba ngiyasaba abazalwane bazobona ngathi ngiteke nabo bethu babe badala, ngoba lonto kancane drega ikusabi ikise egcineni ubudala uzodulubhekisayidi. Amen. Uzogqinishiya kanjalo hayi lento iyokholwa ngempela ayikho, kade ngishukana lenkinga ngizama kodwa manje angiboni lutho. Amen. Awuboni lutho. Ungaba uthola ama-advice kanjani? Amen. Funeka sakhaneni bazalwane ebandleni. Uthola ukuthi nomzalwane uyathanda ukusondela kuwena, uyabona indlela obrave ngayo ekholweni, kodwa manje akusondeleki. Amen. Kodwa manje akusondeleki, abona kodwa ukuthi mangase ngiye lo wababa ishe ukhona lesingayakho, mangase ngiye noma kodwa akusondeleki ngokusabana nokujatshwa. Amen. Izimo abazalwane lezo ekufuna ukuthi sizibheke, uma sibhekene nokwesaba simele ukuqhubeka, simele ukuthi sifunde izwi ngasikhathi zonke, ngoba ilona elingumhlahlandlela. Umkhuleko iwona osixhumanisa noNkulunkulu. Izimo zonke esiphila ngaphansi kwazo ziyasabisa. Sisabe ekuseni siphuma kusogibela amatekisi, sisabe ebusuku uqhumipha esingazazi bazophela. So zonke lezo zimo wena umntwana kaNkulunkulu qonda kamhlophe ukuthi isikhathi ezabafikelayo nabebandla lokuqala, isikhathi ezaba khona empilweni yomzalwane, abangayona iphutha ukuthi izibhale ziveze ubalo, kodwa ukuthi kufuna sifundisane ngazo, sixwayisane ngazo ukuthi bazalwane nazi izimo ezikhona ezifikayo empilweni yomzalwane. Uthi 2 Timothy chapter 1 verse 7, ngokuba uNkulunkulu asiphanga umoya wokugwala, kepha owamandla nowothando nokuzikhoza. Ngokuba asiphanga umoya wokugwala. Amen. Okushuthi ngaso sonke isikhathi masingabazalwane lapho sihamba khona samakhawu, masingabazalwane lapho siya khona sabanqobi. Amen. Amen. Awukwazi ukufika umzalwane, ufike endaweni, ufike emphakathini, kwenzeka izinto endaweni, mhlambe khona izinto ezitholakalayo noma khona izinto ekuthiwa hayi kukhona izinto la uzani nizothatha nifaka ama-CD ubese ujike uzifakise nalokho. Amen. Ungazifanisi-ke wena nalapha, ngoba uphikwanga umoya wokugwala. Lapho uhamba khona uqhuba umnqoba phambili. Amen. Awusabi, awunankinga yokusaba, ngoba ukusaba lokhu ubambe eziningi izinto zikaNkulunkulu. Ubambe eziningi izinto zikaNkulunkulu umzalwane ngenxa yokwesaba. Ufike ungazithembi, umuntu ephethe into ebalulekile, umuntu enesiphiwo esibalulekile ukuthi wena angeke uze umthinte umlungu kodwa uphila kanje.
athi umuntu izoqala kanjalo spirit of fear mzalwane ngizokwenza kanjani siyahlasela spirit of fear kodwa thiwani uNkulunkulu yena usinikeze spirit of power amen lapho sabazalwane thina siphethe ukunqoba kuphela sihamba asingabazi sihamba asizenyezi la-ke lendoda lena akubona ukuthi siyayisona siyayihleka kodwa ukuthi isifundo esikule ndaba esisifundayo so uRomans 8:15 uthi akamukeliswanga umoya wokugqila ukuba libuye nesabi kepha namukeliswa umoya womntwana esimemeza ngaye sithi Abba amen umoya esimemeza ngaye sithi Abba Baba no Abba Baba lo bemchaza uthi usho ukusondelana kakhulu noNkulunkulu spiritually okusho sifana nokuthi thina seza-adoptwa sesiphilela abanye siphilela uJesu amen ziyashaya lezi zimo bazalwane esiphila kuzona kulesi sikhathi samanje ziningi izinto ezixovayo impilo nengqondo yabazalwane wevele khona uJesu la elifunda umzalwane iBhayibheli elazi uvele khona uJesu lemarobhuti qala tatazela didela ngazi asifundeni izwi sikhuleke sihlale kulona zithi Zaga 3:25 ungethuswa luvalo oluzumayo nokuchithwa kwababi lapho kufika ungethuswa luvalo oluzumayo ukuchithwa kwababi lapho kufika have no fear of sudden disaster or ruin that overtakes the wicked amen amen ukusaba lo into okusenza yona uyazuma amen akusho akumemeza ukuthi ngiyeza akunayo i-calm down ukuthi now cha uvele nje ufika manje uPetro kumfikela laphana nje akaplana ufika lesasinto nje azakahle ngoba ngabe bayalile laba bantu abatshela ukuthi hayi uma sekwenzeka kanje ngiyoba sengibuyele eceleni sengiya laba bakithi kodwa into yamkhambela ngaphezulu